Comrades, ake sithathele lithuba sibonge kakhulukazi kubasebenzi ebekade befake i-complaint yaseKapongo. iKapongo sihlanganile ne-management yakhona today after sikhiphe release video ebithi kubo where are they ukudila nama-issues abasebenzi. Bayi-availile ke today, sahlala nabo saxoxa, basho futhi ukuthi le video badonsele amehlo even ke esibhedlela, so bayile esibhedlela baxoxa no acting CEO. Sasivumelana ukuthi kunomhlangano ekufanele siwubambe njengamanje nabasebenzi nabo, because nabo kufanele sikwazi ukubamba umhlangano phakathi kwabasebenzi nabo nathi nesibhedlela, sivumelane ukuthi kuzosetshenzwa kanjani, ngoba siningi izinto esizibonile ukuthi ezinye azihambi kahle, ezinye bayichaza. So now there's no beef anymore. So okubalekile ukuthi kufanele abasebenzi bathole ijustice. Na into esifunayo nje abasebenzi bathole ijustice. Kuningi esicabanga ukuthi njengamanje njengabasebenzi ninonke basebenzi into esilwelayo ijustice. Either nakunina abasebenzi idinga ijustice, niyazi ukuthi la nikhona ifuneni nina ijustice, ngoba uma ningayifuni nina ijustice umqasheka nifunela ijustice. And njengamanje we approaching iy'nkampani ey'ningabi ukulungisa umonakalo siwenzekile ey'nkampanini, abantu bengaholi ngendlela efanele, abantu kulokhu nalokhu kungaconcentrwa sick leave, no leave, nothing. But ke njengamanje kuyalunga bafowethu, sithembeni, sinani, siyazwelana futhi ney'khalo zenu. Thina we are here for abasebenzi, ukuthi happy msebenzi, happy MK Labour Desk. Amandla. Siyabonga ke kubasebenzi baseNewcastle, siyabazisa ukuthi yonke into yabo izohamba ngendlela efanele, nomqashi wabo sizobuya size kubo sihamba sonke, ngabe bikho ekuthiwa mhlambe akasabuyi ngoba esethola i-brown envelope. Hayi ke ka MK Labour Desk there is no brown envelopes bakwethu, siyaqhuba nje owangempela futhi honestly, and sisuke sidinga i-focus ukuthi abantu bakwazi ukuthi bathole izinto zabo. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise nonke amandla. Siyayidilitha-ke ividiyo bakwethu ngoba enye izinto abathe bacela sibadilithele yona, sithe siyayidilitha ividiyo, kodwa uma izinto zingahambi kahle iyabuya ividiyo. Siyabonga bafowethu, siyathemba ukuthi konke kuhambe kahle.